yenza ukuthi ufunani la ukhona ushembe wathi yenza ukuthi uvalo luthi heqe wayesefika uNkulunkulu kwaphela konke ukujabula umkhumbi wanyakaza amanzi athi awawugwinye manje nawo ayabaleka ngoba uNkulunkulu sefikile afuna ukususa icala kuwona nawe lezi ezikumumethe ziyokukhafula uma ngabe uNkulunkulu esefikile noma ngabe uhleli kahle la uhleli khona uthi kuphakama ngikudingi ngifunane ekuphakameni ngifunane endleleni kaShembe kangikhulumi ngokuphakama kwethu sonke ngikhuluma ngokuphakama owabizelwa kukho wena owaziyo ukuthi wabizwa kwathiwani kwathiwa hamba ngandlelani wena ndoda okwathi wathandaza vuka phakathi kobusuku lisho njalo izwi lithi noma uvuka phakathi nobusuku mkhona noma uvuka phakathi kobusuku mkhonze wena ndoda owaziyo ukuthi noma ngabe uvuka phakathi nobusuku uNkulunkulu awumkhonzi izwi likaNkulunkulu alibuni maNazaretha noma umhlaba wonke ungedlula kodwa izwi likaNkulunkulu kalibuni uAsa wabaleka ehamba ngeindlela zawo yisu ukuthi ubaba wayegijima la umama wayegijima la abafowethu babegijima la kodwa uNkulunkulu kazamshiya uNkulunkulu kaze amshiya wayeseqala esemfuna lithi izwi wamfuna ngenhliziyo yakhe yonke wamfuna ngezindlela zonke uNkulunkulu kezi kuwe uma ngabe ungakafiki kuleyo ndawo uma ngabe kusekhona indlela ongakamfuni kuzona usamfuna kulezi oyithandayo eyivunywa inyama yakho kezi kuwe uthema ngabe semfuna uNkulunkulu wayesebaphendula uma esemphendulile wayese emeqwayisa ngalo Azariya esethumela uAzariya
indodana ka-Odedi, ethi hamba umtshele u-Asa nabantu bakhe bonke ukuthi bengazikhohlisi, bengazitsheli ukuthi njengoba ngibaphendulile nje sengiboshelwe kubo. Nginabo kuphela mangabe benami. Isibopho sikaNkulunkulu yileso kuphela. Yona ntambo ebophela uNkulunkulu kumuntu. Ma kungekho lokho, iyaqhabuka. Inhliziyo yabangazi noma wayeyisola yini uNkulunkulu. Ngoba base bebuye ithixweni. Isithixo ke mangabe usibazile wasimisa la, noma ungahamba ushona eGoli uyosibuya usifice sikhona. uNkulunkulu kanjalo. Ukhona mangabe ukhona kuye. Unawe mangabe unaye. Uma ngabe uhlubuka noma ngabe ungayimbathi ingubo emhlophe, Shemba kaboshelwe ukalika kini maNazaretha. Ukuthi uzohlubuka bese uthatha ingubo emhlophe uthi Shembe uyitshela ukuthi uzoza, cha ngeke aze. Uyayikhohlisa. Uyazikhohlisa. Uma ngabe ningamdumisi ngemithetho yakhe kasoze ayemukela imithandazo yenu. Usho njalo kulaba bantu. Leli gama lokuthi uNkulunkulu wawo baba, ngibona ukuthi lali bakhohlisa. Bebone sengathi uNkulunkulu oyisihlobo sabo, bahlobene naye ngokuthi wayekhonzwa oyise baba. Noma bengahamba benzeni bazobuya bemfice khona kanti akunjalo. Nakhona lapha phakathi kwethu kuningi lokho. Kuningi lokho. uNkulunkulu wokungena ekuphakameni. uNkulunkulu wokwembatha ukalika. uNkulunkulu wokuphatha ihlabelelo. Uthi uNkulunkulu kulaba bantu ngomlomo kaAzariya, batshele ukuthi nginabo mangabe benami. Uma ngabe bengifuna ngiyofunyanwa yibo. Uma ngabe behlubuka besuka kimi nami ngiyosuka kubona. Base benamathela kuye kakhulu. Ithi incwadi ngalezo insuku uNkulunkulu wabanika ukuphumula. Lwaphela uvalo nezinsongo nokuhlaselwa lokho ababehlaselwa khona. Ziningi iphonsiso umuntu ayayitshele zona. Ngoba ethu uyayithethelela.
athi ngiyagula. Ngivukelwe izitha. Omunye azafakaza athi izitha zasekuphakameni zingivukele, kanti cha izitha zakho ngezakho ozidalileyo ngokuhlubuka. Uswazi lukaJehova uyakushaya. Abanye abantu uyagcina bone njengayo lenkosi yakwaJuda yagcina yabona, kodwa kusheshi kwenzeka. Omunye umuntu kuphela ingane, kuphela imali, kuphela yonke into. Inhliziyo yomuntu into elikhulu kakhulu. Uma kusuke kungakafike intweni aze sabayo kakhulu nayikhonze kakhulu ukuba zinyakaziswe, uyengezwa noma kukhulunywa angezwa. Uma ngabe usenendlu, inhliziyo yomuntu ikhohliswa into encane kakhulu, nendlu nje yaphenduka ibe isithiyo. Uma ngabe usenendlu obuyela kuyona uhlale kuyona, uNkulunkulu akubuke lokho. Ngelinye ilanga izophela. Usho njalo kuJohani Nkabinde, uma ngabe mthuma ethi kahambe eyolinda ey'ntabeni zasobonjeni, uzawufika akhulume naye. Wenqaba lo muntu enhliziyweni yakhe, kaze avuma, kaze angaguqa athandaza athi Nkosi angithandi, wanqaba enhliziyweni yakhe. Hayi ngoba wayengathandi ukulenza izwi likaNkulunkulu, kodwa wayethi mayicabanga indlu yakhe, ngoba wayenendlenhle lo muntu. Wayethi mayicabanga indlu yakhe, inhliziyo yakhe bisinqaba. Ngizohamba kanjani, ngizoyishiya nobani indlu yami? Ngihambe ngiyohlala entabeni, ngidliwe ngamakhaza, nginomuzi omuhle kangaka na? Wabuya uNkulunkulu ngokwesibili, nakhona wenqaba. Uthe ngokwesithathu wayesebona isibonakaliso. Ma efika uNkulunkulu wabona isibonakaliso, wabona umoya omkhulu kakhulu onamandla, hambe usiphula yonke into ephambi kwawo, bhidliza imizi, siphula imithi, ubulala nabantu ney'nkomo nani. Wayesethi uNkulunkulu kuye, uyawubona lo moya na? Uthi-ke yena, Nkosi ngiyawubona. Uthi uNkulunkulu, njengoba ubona uhamba usiphula imizi nje, nowakho uzawufika kuwona. Nowakho umuzi uzofika kuwona, nawo uzowusiphula. Omunye umuntu umuzi wakhe, umfazi wakhe, akuvumi ethi noma ecabanga ukuphapha amathandazi, ungavumi. Noma ecabanga ukuya enhlanganweni, kungavumi.
uzomshiya nobani? Noma ecabanga kuya ku-23 kungavumi, uzomshiya nobani? Noma ecabanga kulindela isabatha kungavumi, umfazi nange eduzane. Nakumfazi indoda, umuzi wayo akuvumi. Yithi phela inhlangano ebese ephulile. Uthi uNkulunkulu kuNkabinde uyawubona lo moya na? Lo moya ohamba usiphula amadoda nakweyakho uzofika. Lo moya ohamba uhlwitha abafazi nakowakho uzofika. Wayesethuka ngoba kwase kuthintwa isithixo sakhe. Selilalela izwi likaNkulunkulu. Omunye umuntu kuye kungavumi nakhona lapho. Waba nenhlanhla uNkabinde ngoba uNkulunkulu wakhuluma naye. Abanye abantu bona ngoba indonga seyiphephuka. Ungazi ukuthi kwenze njani kanti izwi likaNkulunkulu lelo ngalilaleli. Yizwi likaNkulunkulu lelo ngalilaleli. Uma uNkulunkulu esebakhumbule laba bantu bakwaJuda nenkosi yabo uAsa sebehleli kahle bebusa, ngoba base bephendukile. Phenduka kwabo inhliziyo yabo wawungaze uyethembe ukuthi iqinisile. Wawungaze uyethembe ukuthi iqinisile. Uthemba kwesikhathi base bevukelwa izitha ezinye. Babasongela laba bantu. Athumela imbiko bezwa ukuthi laba bantu bayahloma. Noma bengakalinqumi ilanga abazongena ngalo, impi ezongena ngalo, kodwa bayeza bona. uAsa wangena endlini. Wabala imali negolide nesiliva. Wayesebhala incwadi eyibhalela abangani bakhe abanamandla, amakhosi amanye akhelene nawo. Esethi nginegolide nesiliva, ngisizeni. Kukhona izinto maNazaretha okuthi mangabe umuntu inhliziyo yakhe ke yangena kuzona, ingabuye iphume, ingabuye iphume kuzona. Noma engageza ngamanzi, noma ngembathi ingubo emhlophe, noma engathandaza, ezingabuyi zisuke noma umuntu esethi uyathanda ukuba ngowasekuphakameni,
ezingasuki. Base bevumelana uAsa nalabo bangani bakhe ukuthi hayi kulungile. Uthi ke na cha le mali naleli golide ngizonika lona. Vele kunithenga ukuthi ningisize. Base bebona le mali laba abantu naleli golide sebevuma ukuthi kulungile bazomsiza. Usathane ufana nephunga. Kukhona indawo lapho usathane uma ngabe suke engene kahle kumuntu enesikhathi emnikile ithuba lokuthi asebenze aze dlulele emthanjeni yakhe egazi nasemkantsheni yakhe afane nephunga. Uma ke kwafika endaweni eshisayo, uma umuntu ke wamvalela ekhoneni bese evuka seyivela imbala yakhe ukuthi kukhona into ayifuyile kuye enje. Engakasongelwa uAsa wayesonta ethandaza enza yonke into yasekuphakameni. Kodwa kuthema ngabe izitha zakhaze sabayo sezimsongela. La selivela leli demon elingaphakathi kwakhe. Sekuvuka umoya weThixo. Suma ngeinyawo. Zokwenze njani? Ngani nemali wena na uNkulunkulu wani mthandazo wani ngani uyisigwili wena wayesengena endlini esekhipha imali sehamba ethenga izihlobo zakhe ukuthi ngisizeni kanti uNkulunkulu uyambuka. uNkulunkulu uyambuka ukuthi uyahlubuka. Kukhona iva elibi okuye kuthi mangabe limhlabile umuntu la ngakhishwa noma kungaphela iminyaka emingaki. Uma ngabe ucindezela ethuke wacindezeleka kabi lapho la ngena khona livuke. La lingaphumile leli demoni kuye. Noma wayezenza zonke izinto ayezenza ezinhle kakhulu ngoba nonina wamxoshwa. Kwathi mangabe bevusisa abatha lapha ekhaya unina kabe savuma ukuthi livuswe. Waqhubeka wathanda ukuthi abase umlilo wamxosha. Waqhubeka wathanda ukuthi afake inyanga wamxosha. Kanti idimoni aliphumile. Idimoni aliphumile lisele. Uma sekufika lezi zitha zakhe wayesehlubuka uAsa. Ngabe sathandaza kuNkulunkulu ukuthi Nkosi wena owanginika ukuthula ngilala ngengede. Ngihlala ngizungeziwe ubuthongo obungasabazi. Ngilala ngese lodwa.
nazi izitha zami ngikhumbule. Usekhona na? Kukhona into enjalo maNazaretha, injabulo eningi niqaphele ngoba iye ihambe bese iphenduka iba isithixo kumuntu. U-Asa wayengenalo utho ngesikhathi emfuna uNkulunkulu, wayengesenalo negolide lelo lalingasekho nesiliva lingasekho. Esehamba inyanga lezo wayiqeda kwaphela konke. Uma esehleli kahle wayesebuye seceba, yanqwabelana lengcebo yakhe yaze yaphenduka wayeseyikhona, engasazi ukuthi kukhona ukuthi mangabe umuntu wehluphekile eguqe phansi ngamadolo athi inkosi yasekuphakameni kunje. Uma ngabe kufika ukuthi aqonde ebhange, ma ngabe ingane ikhwehlela aqonde ebhange akhipha imali ayise kudokotela, wayesefika uNkulunkulu kuye wathuma umprofeti uHanani. Wathi mtshela ukuthi ngoba nakho engazange ancike kuNkulunkulu, uthembele emalini yakhe, wathenga abangani bakhe engazange ambize uNkulunkulu wasekuphakameni. Uzokufa akazaphenduka u-Asa noma esefikile lo mprofeti thema imtshela lento wayesembamba, sethumela amadoda ethi bambeni le ndoda izobheda la, esemfaka ejele sembopha thakashayo. Sehlubukile lelizwi lokuqala elafika noAzariya walale ngoba wayengenalutho. Siye sikubone lokho maNazaretha nakhona la iphakameni. Nomuntu nje ongenkosi ongafanike naye uAsa ngoba yena wayesigwili eyinkosi. Umbuso lo uyadakala noma ngabe mncane kangakanani uyamdaka umuntu, angabe sambona uNkulunkulu. Siye sibone nakhona la iphakameni. Baningi abantu Shembe aye banzela izinto ezinhle, abaye bemlandele ngenyembezi nangosizi bemfuna Nkosi ngisize kunje. Angaphele ekuphakameni yonke indawo lapho khanjwa khona bekhona. Hamba uhambo lwengane, hamba uhambo lwemali, hamba uhambo lomuzi wakhe. Ngamhla uNkulunkulu wamphendula, wamophula kulolo sizi bese phenduka. Ziphenduke lezi zinto zibe zithi noma uNkulunkulu ekhuluma ihlangane nazo.
qala abonisane nazo kuqala ukuthi nithini na. Subuze enyameni yakho namhlanje ukuthi uye yini eBhekmesiya. Buza kumlungu ukuthi uye yini eBhekmesiya. Kodwa izolo engakabi bikho lo mlungu ubumlandela uShembe njengale nkosi yakwaJuda. Ingakabi bikho le mali yayo yayimlandela uNkulunkulu. Yenza konke okuhle, inhliziyo yakhe yanamathela kakhulu kuNkulunkulu. Wadela ngisho nina. Ithi incwadi wamxosha unina ngoba wayesabambelele eThixweni. Wamehlisa esikhundleni sokuthi uyindlovukazi, waphenduka waba umuntukazana nje. Kodwa ngamhla esephumile kulolu sizi, uNkulunkulu ayemfice kulona. Wayesemkhohlwa. Izolo bekuthiwa makuthiwe kuphakameni kunje, sukume ngokusheshsha. Namhlanje usuyayihuduka. Sucabanga umuzi wakho kuqala ukuthi khona la ekhaya ngizawushiya abantu. Ingane zami ngizawuyishiya nobani. Usho njalo uShembe kwenye inkosikazi eyayifika kuye izocela abantwana. Yayisimthola lo mntwana. Uthi-ke uShembe ngunika umthetho namhlanje wokuthi lo mntwana engunika yena engabi isithixo, engaphenduki abe isithixo kuwe. Lapho ngikhona wombelethu ungilandela. Kodwa asazi-ke noma wakugcina yena lo, noma naye wafana no-Asa. Asazi noma wakugcina yini. U-Asa akakugcinanga noma uNkulunkulu esethumela lo mprofeti. Akwabe kusafana nakuqala. Wayesethi kabanjwa shaywe. Ukhuluma kanjani maye ekhuluma kuye kanjena akabona ukuthi uyinkosi yena na. Uthe kusuka wayesegula u-Asa. Sehlelwa ukugula nje angakwazi ukuthi kuntoboni. Nakhona lapha kazaphenduka u-Asa. Kazayisola. Noma esegula akazayisola. The suka wayikhipha imali yakhe thumela, hambani ningilandela inyanga yami ukuthi. Umbuso unjalo maNazaretha. Umbuso unjalo mangabe sewufikile noma ngabe mncane kangakanani. USathane uyakwazi ukungena kuwo. Umuntu ahlubuke nobe efunga kangakanani. Wayesephenduke umfundisi u-Asa kubantu bakwaJuda. Lezi thixo zakhona akazange athumele umuntu, wayephuma yena siqu sakhe.
hambe ezibhidliza kodwa mase kufika umbuso wamkhohlwa uNkulunkulu akabe sathandaza uzothandazelana ngoba uyisigwili unemali uNkulunkulu wakho usebhangi